Sithatha lethuba enkulu inqobeko nami inhlonipho siyabingelela kinina ngelihle igama lenkosi. Haleluya. Amen. Celishaya izandla. Amen. Amen. Siyabulisa kubazalwane abasibukela live ku Facebook ngelihle igama lenkosi. Abazalwane ababukela amavideo ethu ku YouTube siyabingelela kubona. Abazalwane abalalela ama-audio ethu whether ama-podcast or lawo siwathumela nge-WhatsApp siyabingelela kubona. Hallelujah. Amen. Glory be unto Jesus. Amen. Siyabonga bazalwane ukufika kwenu hlezi njalo kuyisibusiso kithina. Akabonga Jesu. Amen. Ngiyengakhula mangikhula ngaqaphela into eyodwa bazalwane ukuthi ngempilo la emhlabeni sisempini. Hallelujah. Amen. We are in a never ending battle. Hallelujah. Amen. Noma ngithi ngiyayigega lento ayibalekeleyo. Hallelujah. Amen. Uyazi bazalwane ubabudlamini ukuthi ngihlale ngisho lento ukuthi uma semhlabeni sisempini. Namhlanje kube kuhle enkosini ukuba uma ngivula umyalezo namhlanje ngivule ngaleso sikhumbuzo ukuthi sikhumbuzane ukuthi la emhlabeni akusikho kagogo la bazalwane. Haleluya. Sizolwa impi emangalisayo. Ingakho uJobe uma ekhuluma ukuthi umuntu akasempini yini emhlabeni, athi uma eqhubeka ekhuluma imihla yakhe ayifani yini njengemihla yomqasho, ngoba ukhona la ihamba khona bese iyanqunywa bese iyakhathwa. Haleluya. It is like umuntu osuka hambe ayosebenza, mhlambe usuke emakhaya ephansi eKZN anyuke athi ngizwile kuthiwe eGoli kunamathuba omsebenzi, afika sebenze eGoli iminyaka la eseqedile ukusebenza, mhlambe usiya ku retirement athi sengiyahamba ngekhaya ngiyohlala nabantwana. Kusho ukuthi imihla yakhe seyiqunyiwe la asebenza khona. Ingakho uPaul umekhuluma uthi ngilwile ukulwa okuhle, ngiqedile ibanga, ngiqinile ukukholwa. Yabona le mpilo esiphilayo idinga ukuba ugcine ukukholwa kunabo konke. Whatever will come to you, ayiselangi izinto eziningi. Wena ungabuka abantu ukuthi bahlupha, ungabuka ukuthi lento iyakhathaza, izele nje ukuzoqeda ukholo lwakho, ukuthi ukholo lwakho luphele lungabi khona. So gcina ukholo. Amen. This life demands that we keep the faith. This life is very demanding ukuba ukholwa sikho. Hallelujah. Sizovala thina sonke amehlo ethu. Father, here is your word. Bless it today. Phinde Nkosi ukhazimulise uJesu empilweni zethu. Siyabonga ngalo. Alingene kithina lithola indawo maqeda lenza umsebenzi. NgoJesu Kristu lo inkosi yethu. Amen. Amen. Bazalwane bami, kunento enjabulisayo sisazovula amaBhayibheli ethu. First Chronicles chapter 14 verse 11. Hallelujah. Amen. And njengoba ngijabulisa so vele bebashilo ababona ngeSolomon ukuthi lento izokwenzeka. Hallelujah. Amen. Uma behamba belalela umoya uyasho ukuthi uNkulunkulu mekhuluma ngiyothululela umoya wami ngalezo insuku kuyona yonke inyama.
Hallelujah. Until your sons and your daughters shall do what? Shall do what? Your sons and daughters shall do what? Amen. Your sons and your daughters shall prophesy. So there is an influx yomoya odedeliwe, umoya kaNkulunkulu. Uthomunye unale ndawo yokuyijabulisa yobumnandi uthi ngibone kule phasika into engajwayelekanga, ngibone abantu abasha kwaziwa ukuthi bayakuthanda inye bazalwane ubumnandi, banciphe endaweni zobumnandi, ngabona bayogcwala endaweni zokukhonza zokuhlanganyela. Kusho ukuthi bayifunela uNkulunkulu, abafunela utholo. Hallelujah. So uma yenzeka ke lento kushiwo ke bazalwane kulaba abanamehlo kamoya ukuthi bazoyibona lento, kuzoba khona iabundance yokuthi abantu abasha banxanele bafune uNkulunkulu eyinsukwini zethu. Hallelujah. Njalo uma ngibona mina umuntu omusha ngiyajabula bazalwane. Hallelujah. Ngoba ngiyangibona nani bazalwane angakabikhehla. Hallelujah. Amen bazalwane. Ngiyabathanda abantu abasha. Bathanda inhliziyo yami yonke. Amen bazalwane. Iswele nje ukuthi ngimvulele ngibone inhliziyo yami ngoba uNkulunkulu uma esebenza empilweni yami uqala ukusebenza ngisese umuntu nami self omusha. Ngabona uJehova angigcina ebusheni. Hallelujah. Manje kunalento eyayenzeka bazalwane ukuthi lokukhuluma nami ngihleli lapha phansi ngoba wathi wena ngelinye lamalanga you are a servant. Naba abantu abasha zi-offer. Hallelujah. Ngime phambi kwenu bazalwane before ngizoshumayela ngizozibofara. Hallelujah. Ngizozibofara kubantu abasha. Kule ministry bekade ngiyenza kule minyaka bazalwane ebheke kakhulu abantu abasha. Hallelujah. Mangifunda isikolo abantu abasha bebavamisile ukuthi kancane kancane into omusha hamba ayoyibulala. Kancane sidle ukuthi ayikhona umuntu se-community suicide. Hallelujah. Kungihlupha ke lokho, uNkulunkulu wamsiza bazalwane. Aqala ngashumayela ngaletha amazwi wethemba kubantu abasha. Uma ngiqala ngishumayela ngiqale ngimncane kakhulu bazalwane, bengina 15 weminyaka. Uma ngishumayela I was happy ukuthi ekuphumeni kwami high school the number yabantu abayibulalayo has dropped. I was very happy. Ngabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Ngizothi ke bantu abasha, here I am, I'm offering myself. Uma impilo ishaya ungaboni ukuthi uthatha imihlanganise nami, ngikhona mina ukuthi ungakhulumisana nami. Hallelujah. Awucini impela ngokukhuluma nami, siphinde sithandaze futhi. Hallelujah. Le fasting ngiyayithanda ebazalwane. Mangibona kufuneka sifaste siyafasta ukuze indaba yakho ilunge. Hallelujah. Bazalwane, just for ease of access ku Facebook ngikhona SN Mota, thumela umyalezo lapho uzosithola. Hallelujah. Abafuna amafoni number amakhona amafoni number bazalwane. Hallelujah. Bazowathola. If you want someone to talk to, I am available. Hallelujah. If udinga umuntu ozokhuleka naye, I am available. Hallelujah. Into engiyithanda ngami ke bazalwane, mawuntshelile udaba lwakho angeke uzwe lihambe semkhuluma le. Hallelujah. Noma ngizoma la mangizoshumayela ngishumayela indaba zabantu. Hallelujah. Azipheleli injumayelo.
ukuthi bese ngena endabeni yabantu. Ngithi ngibona nje balakunomama la. Haleluya. Unenkinga so yingoba uNkulunkulu umthembe ngempilo yomuntu. Haleluya. Fanele ukuthi impilo yomuntu siphathe kahle khona ithemba lizokuba. Haleluya. Ngiyojabula kakhulu uma bese ubona ithemba liphela maqeda bese kuba khona ushintsho olwenzakalayo ube nethemba impilo yakho iqhubeke iye phambili ngoba kufanele wenze lento Paul ayishoyo athi uPaul uma bese jele benosila betshela the jailer bathi kuye ungazibulali sikhona sonke. Haleluya. Ngoba lento odlula kuyo is nothing strange yehlela noma ngabe ubani, but don't kill yourself. We are here. Isibone nje simile bazalana simi ngoba kumnandi yonke into ihamba kahle. It is because we have learned ukuma noma kubuhlungu. Haleluya. Uloku hamba uyikhuthaza ukuthi inkosi ikhona izongenzela indlela. Haleluya. Sesiyashumayela ke bazalwane. Amen. First Chronicles chapter 14 verse 11. Eliphethe as follows. So David and his men attacked and defeated the Philistines at Baal-Perazim. David said, "Using my power like an overwhelming flow, God has overwhelmed my enemies. That is why they call that place Baal-Perazim." Hallelujah. Amen. Sisihle ngicela usiphindele. Funde kahle kanjani? Funde kahle nje. Hallelujah. Amen. So David and his men attacked and defeated the Philistines at Baal-Perazim. David said, "Using my power like an overwhelming flow, God has overwhelmed my enemies. That is why they call the place Baal-Perazim." Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Like an overwhelming flow. Amen. Amen. Glory be unto Jesus. Amen. Bazalwane ngifuna okay. Kodwa munye iphethe ngenye version asifundele. Anyone? So they went up to Baal-Perazim. Yes. And David defeated them. Then David said, "God has broken through my enemies by my hand like a breakthrough of water." Therefore they called the name of that place Baal-Perazim. Hallelujah. Amen. The title of my message today is Baal-Perazim. Hallelujah. Amen. The title of my message today is Baal-Perazim. Bazalwane bami, uDavide uyinkosi kwaIsrael. When David is king kwaIsrael, into eyenzakalayo, uDavide was not a king like any other king, but uDavide was very different as a king. Hallelujah. Each time David would go to Bethel, each time David would go to Impi, he would inquire of the Lord. Inkosi, ngabe ngizonqoba yini kule yampi? David never went to Bethel kanti ayinastop. Ngizothi kuwena namhlanje ungayilwi impi engenastop. Mbuke asesemncane uDavide was very calculating. Umesesemncane lithi iBhayibheli uyahamba umixela abafowabo ukudla, umefika uthola amaFilisti amile against uIsrael. Lithi iBhayibheli bakhipha umFilisti oyedwa ogama lakhe linguGoliathi. uGoliathi uma ema uthi khiphani umuntu abe munye azolwa nami. Then uma lo muntu
thina sizoba igqilazenu kepha mina uma ngimnqoba nina ngizoba igqilazethu. Umelo webhize ekhuluma aloku akhuluma lo akhulumayo lithi iBhayibheli uDavid uyafika udinwa yilo muntu uthi ungubani lo mfilisti ongasokile ukuthi alwisa impi kaJehova na. Ungubani lo mfilisti ongasokile ukuthi athuma impi kaJehova na. Maqedwe ahambe yobuza uzonikezwa umuntu olobulala lo mfilisti asuse uhlazo kwaIsrael. Yaba ukuthi is very calculated. It doesn't involve himself ezimpini engeke zibe nereward. Hallelujah. Check your battles. Glory be unto Jesus. Lasifunda khona amaFilisti avukela uIsrael. Uma evuka abejwayele ukuthi alusane noIsrael. Now lithi iBhayibheli umevuka uDavid uyahamba uyoconsulta noNkulunkulu ukuthi Jehova sizonqoba yini. Uthi Jehova yes sizonqoba. I have given amaFilisti esandleni sakho weDavid. Then uDavid uyahamba uyolwa namaFilisti but umefika kule ndawo uqaphela into eyodwa ukuthi ngazuthi ukulwa kwanamhlanje akufani because ngibona uNkulunkulu avela ngenye indlela. Ngoba esimeni sakho bantwana basekhaya uNkulunkulu uzovela ngendlela ethile. Isimo nesimo sizomveza ngendlela ethile ngoba izimo ayifani. Muzwe umekhuluma noMoses ngelinye ilanga uthi uMose kuyena Nkosi ngiyothi ubani ongithumile. Uthi Moses mawufika lapha just tell them ukuthi I am has sent you. So okusho ukuthi Moses I don't have to define myself unto you, but when you are the one efanele ukuthi ungichaze ukuthi kuleso simo sakho who am I? Glory be unto Jesus. Who am I? Because situations will come maqeda zizobonisa ukuthi kahle kahle who is the Lord. Glory be unto Jesus. So uthi David ukuvela kwakhe uNkulunkulu ziningi izinto engihambe ngazilwa but namhlanje uvelele ngendlela ehlukile. Namhlanje uvele njengokufohla kwamanzi waqeda wafohla phakathi kwezitha zakhe. In other words, bekuvaliwe. In other words, bekugadiwe ukuthi akekho zophuma. uIsrael simenzele exepo akeke asayibreak but uNkulunkulu uvele ngame wafohla njengokufohla kwamanzi amaningi. Bengizothi kuwena namhlanje uNkulunkulu uzokufohlela. Hallelujah. uNkulunkulu uzokufohlela. Ngoba isimo mntaka baba that exposes who God is. Isimo that exposes who you are. Ngelilanga uBelshazar evalile edlala izitsha zenkosi. Lithi iBhayibheli uma likhuluma ake ngiqale la uBelshazar bekuba. Ngiyamkhumbula uNebukadnezar bazalwane. uNebukadnezar beyinkosi. uBelshazar umntana kaNebukadnezar. So uvalile palace udla ngezitsha zenkosi. Umevalile uyamangala ubona umbhalo ebondeni obhalwe ukuthi mene tekele ufasini. Yamxaka ke lento ukuthi kuthiwani ke la
ubani ozochaza ukuthi lo mbhalo kahle kahle usho ukuthini. Bahamba bakhangela abantu abazoza bazosho ukuthi what does lo mbhalo mean. Ababathola abantu until omunye umama wathi there is a person igama lakhe uDaniel. uDaniel uyena who can come and decode the message. Niyabona ke bazalwane, angazi bazalwane ukuthi niyanaka yini njengana. Uma usebenzisa uWhatsApp uvame ukuthi all these messages are encrypted. Amen bazalwane. Ngena kubona lokho bazalwane okusha kwabantu. Ngiyabona. Hallelujah. All the messages are avaliwe. Hallelujah. In other words, we need someone to come and azowavula. Hallelujah. Now we are going to uNkulunkulu udala hamba netechnology. Ngoba nakuBelshazzar bebhaliwe into angayiunderstand. NakuWhatsApp kunezinto ezenzeka ngale ezingaziqondi. So ayikho into entsha eyenzeka emhlabeni. Hallelujah. Amen. So they found Daniel. Daniel came azokhuluma ukuthi what does it mean ukuthi mene tekele. Ukuthi mene kusho ukuthi uNkulunkulu ubalile umbuso wakho uqedile. Ukuthi tekele kusho ukuthi ulinganisiwe wena nesilinganiso esikhulu watholakala ukuthi ulula wena plus umbuso wakho. Ukuthi Perez kusho ukuthi umbuso wakho uhlukanisiwe unikezwe amaMede namaPerez. Now in the ancient world, most of the kings they could not keep lineage. Bekade hamba besiyanqamuka because uNkulunkulu decided to split their kingdom. There is only one lineage that has stood the test of time. Samile abanthina namhlanje elithi iBhayibheli ihlalo zomkhosi bazo zise-Jerusalem. That is the kingdom of David. uDavid from lineage yakhe ukwehla umuyilandelela bonke baloku bangena bathatha ubukhosi bangena bathatha ubukhosi up until kuze kufike kuKristu. That kingdom was never and will never be divided until eternity. Hallelujah. Each time when God arises, his enemies they scatter. Hallelujah. Yabona wena kahle ngifuna ukukhuluma nawe mhlawumbe usize kancane unganaki ukuthi ngazi ukuthi mina nginama enemy ngoba ngizokutshela inews flash sonke sinawo. Now unganaki kakhulu wena khuthalela ekutheni phakamisa inkosi, because ungaphakamisa inkosi uthi laba bakuvukelayo oqala ubafaka confusion, okwesibili ubenza bathuke, ubenza basabe ngoba izitha cannot gather in the presence of the Lord. Maqeda zethumathana. Hallelujah. Ngizonde mawufuna ukumzonda. But yodwa into engizoyenza ngizophakamisa inkosi. I know inzondo yakho cannot stand. Ukungikhuluma kabi kwakho cannot stand, because I am lifting up the name of the Lord. Ngiyamthanda yena ngoba uthi bayakuza ngendlela eyodwa. Uma sebahlukana bahlukana ngendlela eziyisikhombisa ngoba yena sekangena. Uma uIsrayeli ehamba oqala iBhayibheli, the more they were afflicted, the more baba namandla. Bona bacabanga ukuthi bayaqedwa kanti bayakhiwa. Bahamba bafika olwandle olubovu bayama uthi uJehova imani la.
khona abantu abezayo. Uma uIsrael ebheka phambi kwakhe ulwandle lubovu, uma ebuka ka left ebuka ka right intaba ngapha nangapha, uma ebuka emumva uyezwa ukuthi uFaro leviyo lakhe lamabutho bayeza, uthi Mose siyakuphi, uthi uMoses imani naye. Baqala bayathuka, baqala bayatatazela, uthi ningatatazeli. Uyokhuluma noNkulunkulu, Jehova senza njani? Uthi uNkulunkulu Mose khumbula ukuphethe esandleni, uthi phakamisa induku, baqedwe ulwandle lwavuleka, bahambe emhlabathini womile. More than 2 million people, they crossed the Red Sea. After they had crossed, the master planner, who is God, bazalwane uthi obhala iBhayibheli noma uthi walufundele, uma uFaro esemkhiphile uIsrayeli wazi ukuthi uyohamba ngendlela eyodwa, besikhona ezinye indlela. Wathi uIsrael uyohamba la, wasuka wamjaha, umemjaha wambona uIsrael nangu uyawela, wathi ungenile uIsrael nathi siyangena. Uma ethi uyahamba uNkulunkulu, the master planner, the master tactician, wenza inqola zabo bathi ngathi yale bayekuyisa yaya ngapha, bathi bayazama hayi manje sekwenzakalani ngoba size spread endleleni yonke, sekwenzakalani bathi ntongathinto, bathi ntongaJehova, bathi ntomiyelwe amazulu, benzani bathi ntongathinto ngoba amazulu angena kuwathetshini. Lithi iBhayibheli wathi uFaro amhlupha uIsrayeli, waye uJehova wayelungisa, ungelungisa uJehova waqaqela amasonto, uFaro nempi yakhe bawelelwa. Touch not. Hallelujah. Bathinda ungathinda. Glory be unto Jesus. uNkulunkulu ngizothi wena namhlanje, God will come through for you. Just believe. God will come through for you. uJehova uzokupha amandla, uJehova uzokukhulula naseyibonaneni. God will never forget you. God will never leave you. Lithi iBhayibheli uyena osiholayo ebazalwane, usihola nasodondweni lomqondo. Siyahamba nje uprocession ye-victory, uthi victory after victory, victory after victory. Ngoba nisamba nani? Bamangala awupheli ngani? Bamangala usame kanjani? Ngine assurance ye-victory after victory. Mhlambe omnumthana Sithembu, sengifundile ukubonga ngokuhlushwa nangokushaywa kwami. Kunalento eqiniswa kimi abantwana basekhaya. Ngiyayidinga leyo pain, ngiyadinga lokho buhlungu ukuze ngazi ukuthi nginamandla kangakanani, ukuze ngazi ukuthi ngingamelana nani, ngoba apart from ukushaywa I can never know my strength. Hallelujah. Amen. We thank the Lord. Abavumi nathi. Uma uJehova ebeke nathi. Lapha abantu besivukele. Ngabe sebasigwinile. Manje siyabonga ukuthi evutheni kolwaka lwabo uJehova ubeka
bekade bengathini. Kufana noJobe isithi asifuna ukumthinta. Uthi uJehova ngiyakhulula hamba. USathane uba nenkinga yodwa. Nkosi ngiyomthinta njani? Ngoba umiyele. Ngiyomthinta njani? Ngoba umsalawundini. Yebazalwane uJehova engakithi. Ubani ongamelana naye? Uthi uMoses bazowela ulwazi olubovu. Stand still. Stand. There's a difference between standing and standing still. Hallelujah. When you stand still, there is no movement. Even nengqondo yakhe ilokhu iyabuza. You are standing still. Uvale yonke into. Uthi stand still and see the salvation of the Lord. Ngoba lamaGibhithe niwabona namhlanje niyawavalelisa. Anophinde niwabone. Athi nothula nina wolwela yena. You don't have to give the finger. God is very good. Namhlanje kuwe angisazi isimo sakho. Amazi ubhekene nawe. Amazi udlula kuwe. But uThixo lo esihamba naye. Lo Davide athi ufohla njengamanzi. Bengizothi uzokufohlela esimeni sakho. Uyosala ufakazi. Hallelujah. Abacabanga ukuthi usemuva angeke uphinde uphakame. Abacabanga ukuthi sebakudlulile. Wena ikhalenda sewuyiqedile. Wena sekuvaleke konke kuwena. Bazomangala. Ngoba there is a glory evukayo. Ye-acceleration. Uthatha lokugcina ayowenza bokuqala. Uke wahamba nomuntu mhlawumbe uthi asibe ku-competition races. Sisuka mhlawumbe eduduza rank siye ekhaya. Ugijima umshiye. Uthi hayi nakanjani hayi ekhaya uyomfikela kuqala. Mawungena ekhaya umthola hlele sofeni. Hawu. Umuntu ngoba hayi. Injiya bengamfanisi nokumfanisa. That's what God will do. Uyothatha abanganamagama awubabeka lephezulu. Ajabulise laba bathi banamagama. Uyothatha abangaziwa abaphakamisa ababigama ukuze elakhe igama liphakanyiswe. Bese bayamangala. Bese bafuna ukuyela emuva. Bathi kanti ungubani lo? Uvelaphi? Ngoba bafika la is by connection. Yena uphakame kanjani? uThixo uyafohlela. uJehova uyafohlela. Angazi bazalwane nyawaza amanzi kuthathana. Nyawaza amanzi ukuthi afohla kanjani. Ayikho into stubborn njengamanzi. Hallelujah. Ayikho into stubborn njengamanzi. Omunye ukwenza experiment wathatha i-cup or yawele nto ngiyayibona nesenzima nje ukuthi iglass wathatha iglass clear wafaka amatshe waswela ukuthi amatshe uyawagqwalisa kanjani kule glass. Ububuka wena bozothi le glass igcwele. But amanzi uma ethelwa wangena noma igcwele. Ngoba amanzi awavalelwa
amanzi ayafohla. Ubuke mangekukula ukuthi afohla kanjani amanzi. Kwesinye isikhathi sithi sivalile sinophahla aloketonte lokengenile. Eloketonte lokengenile. Kwesinye isikhathi noma sivalile inyango sakhiya ngamabhatata sathi akekho zongena umefakwa ngaphansi ayangena ngoba ayafohla. Thixo wethu uyafohla. Uzokufohlela. Angiphethayo izinto eziningi engizosho lokho bazalwane ukuthi uNkulunkulu uzokufohlela. Khona isikhathi la udinga ukuthi mase umbona ukuthi sekakufohlela. Uma unalodlelwane naye ube suthi fohla amafohla. Bese uyangena umafohla uyafohla. Uthi fohla amafohla. Bese uyakufohlela. God will come through for you. Uke wafohlela abafana abathathu. Leli iBhayibheli masifunda labafana kwathiwa they need to come and bow. But we cannot bow. We have a great God. Ngiyabathanda labafana ngoba balanda bazobuza umbuzo. Why are you disrespecting me as the king? Ngishaya umyalo engibekile, which is a decree. It is final and sure. Akekho ozoyi-overcome ngoba already I have sealed it with my power and authority ukuthi this thing all people fanele bayilandele. But inkosi mana njalo we honor you, but thina asikwazi ukuphendula kuloko. Wathi uNebukadnezar, okay, if you don't answer, there's a fire which I prepared. If you don't answer, I will take you ngiyoniphonse emlilweni. But inkosi siyaphila, asikwazi ukuphendula kuwena. Our God is able to deliver us from your fire. Basumlilo nkosi sizongena. Asingeni sodwa, singena noThixo wethu. Now it matters what happens kuleyo process yomlilo. Ubusubasiwe besothathwa beyofakwa. Now kuthiwa bathi labafana, our God is able to deliver us. Noma ngenkosi engasasikhulula tosala kwazeka. You passed a decree, but we did not bow. Let us go into the fire. Ithi iBhayibheli abe babaphonsa kwashabona. Ithi iBhayibheli bona bangena kwakhumuka amaketa babonakala behamba. Yakhathazela inkosi kanti senze njani man? Kanti senze njani? Ngoba bengiyalele commander wozala. Bengiyalele ukuthi make the fire 7 times hotter. Kanti ngisebenze njani? Kanti nenze njani? Ibe yathi khona lokudlala beyazothi odlala ngephansi. Asikanti ngisebenze njani ngoba laba abaphonsayo bayasha, laba abaphonswayo bayahamba. Hayi man, kanti nenze njani? Ake ngiyobheka uma ngabe bekafaka ama-specs njengomotha wathatha ama-4 eyes wakhe namathinsale ngwathatha. Wathi ukuze ngizobona kahle ukuthi inkinga ibe kuphi. Ngeke ngizi-investigatele, ngiyahlupa lokuthuma abantu. Dlamini ngikuthumile mara awuyisho angangizwa nalento ngisho. Ngoba ngiyiyele mina mathupha. Makafika athi inkosi sikwenze mafika athi. Kanti wedlamini sifaka abantu abangaki la? Ngithe
bathathu labafana sengibona nowesine manje hayi man kanti sifaka abantu abayingane ngoba laba ngiyababona ngiyabazi but lo unesimo sawo uNkulunkulu akafani nabo kanti ngenzeni mina uthathe abantu wababikisa uNkulunkulu wabo wathi akabe perfected esimeni abangena kusona each time babasela umlilo bonga because they are taking you to your God. Bonga. Yabo. It is not easy ukubonga umuntu okuhluphile. It is never easy. Show me. Hallelujah. Mbongo lokuhluphile. Ngoba lokuhluphayo khona la kubikisa khona. Lokuphethe kamnandi khona la kugcina khona. Khona la ngekufike khona for the effort ukuthi khona lo kuphethe kamnandi. Hallelujah. Wonke lokuphendukelayo, wonke lokuvukelayo mbongo ukuphushela somewhere. La ibohleli comfortable bengakuzufike. Fanele umbongo uthi ngiyabonga. Bonga ukuthi uhluphile, bonga ukuthi ukhansile. Ngiyabonga ukuthi uyawamzonda. Thank you. Ngiyabonga ukuthi ngifike kuwe ngidinga usizo wala. Ngazi ukuthi you are able to help me but you chose not to. I thank you. Because angazi ukuthi kube ubungisizile mhlambe ephakanyisweni kwami ozocabanga ukuthi unesandla noma ngiphakame nje ngoba uwe. Kahle kahle abanye abantu bantwana basekhaya bayakusiza ngokungakusiza. Hallelujah. Amen. Yonke indawo la uzoya khona uyocela usizo bangakusizi bona. They are helping you. Hallelujah. Amen. They are helping you. Omunye uzofika kuyena ngilambile mfuna ukudla. Angakuphi ukudla. Ale. Uthi uyabheka ukhalela umntwana kabuhlungu. Uphuma ikhisa yakhe ibuhlungu. Ntwana udlala. Tingahambe. Uhambe ufela ucabange. Uthi khona la ekhaya. Insimbi khona la ekhaya ibhakede likhona. Ilapho likhona. Oh ngale kamakhelwane kunemoto. Ake ngiyengale kamakhelwane. Sanibona njani cela uwashele imoto nje ngike ngifike. Ufike uyiwashe imoto ibe yinhle uthi bengicela hayi ngani. Noma ingcolile iphinde ngibize ingiphendule 50 rand. Le nto iyoyenzani? Iyokwenza ukuthi kuqubuke yakhe ikhawashi. Ukuthi lo yazama kusize ukuvulele enye portal yokuthi ubuke izinto ngendlela ehlukile ngoba bengeke uzuba ubusiness woman or businessman ukusizile ozolokuya uyofuna lama 20 rand lokakunika but angakufundisa ukuthi kudotshwa kanjani. Hallelujah. Ake ngithi sekugcina yonke into ezosiza wena uNkulunkulu uyifake kuwena ngaphakathi. Amen. Noma ungabona isimo sakho ngathi sibi kanjani sithande kanjani. Everything that is supposed to help you it is within you. Uma umprofeti ngowesifazane lo wesifazane uza kumprofeti. Umefika uthi indoda yami was a prophet useshonile. Indoda yami ishona ungishiye nezikwelede. Ende umthelisi seyafuna ukuthatha amadodana amabili ayowenza igqina. Uthi umprofeti mama ngiyakuzwa ukuthi uthini. Akathi nayi imali ngiyakupha. But umbuzo ukuthi unani ekhaya lakho. Uthi anginalutho umuntu kaNkulunkulu phela just a jar of oil. Uthi yabona usuka la buyele ekhaya mama
uyobomakhelwane uyoboleka izitsha ungaboleki few. Gather as many as you can. Maqeda uthele the oil. Uthele the oil. The more uthela the oil bese uyathatha uyothengisa. Lithi iBhayibheli wathela the more ethela there was the abundance, the more ethela there was the overflow. Walokho ethele njalo waze wacela wathi siphe sinye isitsha mata sekho, then the oil was cut off. Bathatha lokhu bahamba bayokudayisa bakwazi ukuthi baphile. Sebayazi ukuthi la ekhaya siphila ngokuthi sithathe utho siyothengisa ukuze siphile siqhubeke siye phambili. Unless the situation happened, lo mama bengeka sabone ukuthi yena ubusiness woman kangakanani. uJehova uzokufohlela. Sengiyagcina. uNkulunkulu uzokufohlela. Akugcine nganayo indaba noma ezimbili. Lithi iBhayibheli ngelilanga uJesu uyasuka uyahamba uya emzini waseNayini. Ukufika lapho kukhona umama, lo mama umfelokazi. Lo mama inkinga yakhe nayo abantwana basekhaya ukuthi ushonelwe indodana. Kunalento ethi this is the only child and kunale belief ekhona ukuthi mani ungabangcwaba abantwana bakho. But abantwana bakho abangcwabe wena. Ngoba wena sewudala. Umungcwaba la befane bakuvala amehlo uyovala ubani wena amehlo. Uyahamba lo mama uyongcwaba umntanakhe. Lithi iBhayibheli uJesu uyafika uyawumisa umngcwabo. Ume umisa umngcwabo ukhuluma nohlanga noma ukhuluma lebhokisi athi vuka. Maqeda indodana yakhe yavuka. Lithi iBhayibheli bathuka abantu bathi uNkulunkulu uhambele abantu bakhe. Ngizomemezela namhlanje ukuthi uNkulunkulu uzokuhambela. uNkulunkulu uzokuvelela. uJehova uzokufohlela. uJehova uzokungenela esimeni labathi angeke uphume khona babona uphakamisa ikhanda bathi uphume kanjani. It is the Lord's doing. God will come through for you. Now kuke semgcina kunobaba lapha eBhayibhelini. Lithi iBhayibheli wahlala 38 weminyaka by the riverside eChibini. Umehlele eChibini njalo uyabona liyanyakaziswa netha akakwazi ukungena. Haleluya. Njalo liyanyakaziswa netha akakwazi ukungena. Ngiyacabanga uma beka nabashana ecela bashana ngicela ningithathe ngiyongibeka. Eqaleni bazomthatha kuye bathama lo uthe kuyaphilwa lapha mara wena ubuye njalo kanti kwalaphi. Ngoba umesedibana noJesu uthi kuJesu ngiyafuna ukusinda inkinga yami I have no name. Hallelujah. Wahlala 38 weminyaka. Simasiphenduka simasiguquka lokuhleli by the river side. Into emnandi ngaleli chibi bekuba ukuthi ongene eqala uma qedwe uzanyazanyiswa bese uyasiya. Sibona uJesu lapho ulifunda iBhayibheli litshela ukuthi uJesu wasuka ezulwini wehla waya kule ndoda. Waya kuye straight ngoba ane appointment nayo. Wafika uJesu wathi se uyathanda yini ukusinda? Uthi lo baba I want to get well but I have no name. Uthi Jesu phakama
sawuphilile, hamba sawusindile. Bengizothi kuwe namhlanje, whether abantu bakhona, whether abantu abekho, but God will come through for you. uJehova uyodabula ezitheni zakho, uJehova uzokufotela wena bakhona wena bekho kuleso simo sakho. Mabi nexhala, don't be despondent, don't be discouraged. God will come through for you. uJehova uzofotela mntaka baba. Into efohlayo ifohla labathi abantu angelutho, ifohla lakhiwe khona, ifohla lakuvalwe khona, but ayikho into ezoyenzeka. Siyafunga ngizitru angeke kwenzeke. Babona uJehova esengenile esephakathi ngoba yena uyafohla. Abadinge permission yomuntu ukwenza. Singaphakama thina sonke.